Babukeli noma-ke balaleli abakhona emakhaya, namhlanje siniphathele insebenzo enamandla kakhulu. Insebenzo le uyachela ngayo phakathi ekhaya ebaleni, uma unenkinga yentshontshelwa uyayibutha inyawo zemuntu, uhlanganise nensebenzo bese futhi uyachela ngayo ekhaya ebaleni. Phinde futhi-ke uyagubhela ikhandla elibomvu ekhathini esenta nebala, bese emva kwaloko uma uceda ukuchela lakhaya senigezile nonke, nithathe amanzi enigeze ngawo niwafake phakathi emgodini nikhenze ikhandla lelibovu. Ekhaya noma kuthiwa nidliwa iy'lwane, lakhaya kunamanzi amnyama, lakhaya kuyantshontshwa, lakhaya kuney'lwane. Uma kukhona into engahambi kahle, kukhona umuntu okuthakathayo noma kukhona umuntu okugangayo, ngale nsebenzo le, yeyi kwenzeka iy'manga. Insebenzo lena yona-ke i-price yakhona iwu-R500 le nsebenzo le. So uma ungayazi uzoyenzani, ungayithengi futhi ungayi-odi futhi ungafuni ukuthi ibe duzane nawe, futhi uma wesimame you must make sure ukuthi-ke uyisebenzisa ngendlela ecophelekile kakhulu because iyakwenza ukuthi wophe uye emalangeni futhi ungastophi ngoba ihlanganiswe nezinye izinto eziyingozi phakathi. Umuntu angagcine abona inyoka ebusuku mayelele bathiwa lo muntu uyakuthakatha, uyakuganga uma sewuqale umsebenzisela ini lena nsebenzo, abone abantu bamkhama. So inamandla kakhulu lena nsebenzo le, useyakhile-ke uDlamini umthandazi. U-500 njengoba niyibona lapha and isentweni ekahle futhi entweni enkulu. Ekhaya niyagezana lakhaya, but le isebenza khona kakhulu esikhani kuntshontshiwe la ekhaya noma la ekhaya nishwa iy'lwane noma la ekhaya nifuna ukuthi la ekhaya igade lo muzi, isebenza kakhulu. So uma uyidinga-ke iyatholakala nalapha-ke ePretoria ku-Mr Shilwane naseNasport, kuye futhi Mr Shilwane. Isesekuye kakhulu uDlamini umthandazi. Siyabonga-ke ukuthi-ke niyabukela futhi kakhulu lapha kuma-YouTube aMthandazi Dlamini ngendlela asebenza ngayo. Sethemba ukuthi as long sisachubeka kanje sizawuchubeka sisebenzisane, phinde futhi abantu bethu ngeke baze basilahle.